Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusembiswa ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakasha le channel of subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele kulolu hlelo. Uthishanhloko waseGakekliwa Secondary School esifundazweni saseLempompo unenobule waze wakhala ngonina wakhe ngamalungu omphakathi emva kokubanjwa oqotsheni ezitika ngocansi nomfundi ehhovisi. Lo mfundi kubikwa ukuthi ubizwe uthishanhloko kuthe omunye abafundi ebona ukuthi akasabuyi, omunye wabo bese eseqonde ehhovisi lika thishanhloko kuthe ethi inhla wasithela kwenkulu incithakalo uthishanhloko ephezulu komfundi besithokozisa ngocansi. Ubese memeza lo mfundi wabe usutheleka umphakathi uzoxoxisana nothishanhloko. Lo mfundi wenze ugrade 12 yena udle phansi ebambe izingubo zakhe ngesikhathi ebona ukuthi kuzoshuba uma engabaleki. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.